Sinibingelele babukeli benseso ye-TV1 nawe emlandeli wey'nhlelo zonke zohlelo siyathokoza emakhosini ne-Tell Your Story. Namhlanje sisendaweni yakwaMashu la sikhona size ngodaba likasisi lo esihleli naye ozosicacisela nje ukuthi kahle udaba lakhe luhamba kanjani nanokuthi-ke ezefike kulesimo akuso njengamanje kwenzakalani noma-ke yiziphi igameko adlula kuzo. Usisi-ke uvumile ukuthi simveze nje kanje ngesimo sokuthi udaba lakhe ufisa nimqonde nje straight nimtshele ukuthi yiziphi izinto angazenza ukuze kwazi ukuphuma kulesi simo akuso. Sisi sikubingelele sikuphi ithuba lokuthi ubingelele abalandeli nababukeli benseso ye-TV1. Siyaphila futhi njani? Siyaphila sisi. Igama usisi uba? Igama lami nguNokwazi, isibongo wami Somi. Osisi wakaMsomi. Ubhalele inseso ye-TV1 unodaba ufisa ukudlulisa noma ofisa uthola usizo kubabukeli. Udaba lakho sizongena nje kulo kodwa before sifike kulona sizoqala nje ukuthi sazi wena ukuthi umuntu onjani umuntu mekhuluma ngawe usuke ekhuluma ngomuntu onjani othanda nani. Mina ikakhulukazi ngithanda nje ngumuntu othulayo. Mina ngesikhathi esiningi umuntu othulayo ongazwani nodlame. Ngoba ngikhulele emakhaya la eThekwini ngifike ngo-2023 February. Yes. Okay. So nje umuntu oyithulelayo oyisukela emakhaya weza eThekwini ulethwa yini isikole umsebenzi ulethwa yini? Ngase ngiqedile isikole ngo-2022 ngalethwa ukuthi ngizofuna umsebenzi ngala ngenxa yesimo sasekhaya singekho sihle kahle. Okay. Umsebenzi owakuletha eThekwini. Mawufika eTheku walithola linawo lamathuba wawufuna noma wagcina nje usuwenza ezinye izinto mhlawumbe ezincane noma wakwazi uthola umsebenzi oright wakwazi ukuthi uqhubhe impilo yakho? Ngazama ukutohoza emakhishini maybe for 2 months. Yebo. Ngase ngahluleka-ke ngezathu ezithile. Okay, sithe masilalela noma sithe masibuka i-email yakho sezwe udaba lakho ukuthi liphathelene nomuntu wesilisa. Umuntu lo esokhuluma ngaye nahlangana kanjani naye ungasichaza lapho? Mangikhumbula kahle kwaku-2024 kuLesihlanu ngangiphuma koFirst e-mall. Ngiphuma koFirst ngihambela nje ngine-stress sokuthi engabe endlini ngizofika ngidleni ngoba hayi isimo sasibheda abantu. Mangihamba uqhamuke kuvele kuma ipholo bakuwehla iwindi kwawumjida nje akamdala hlaphula ko-30 mangaqamba amanga. Yes. Angincome base sawubona nkosazana hayi nawe uyazi uthatheke nawe. Hayi ke ngithatheke nami athi ubhuti ene yini obuke ukhathazekile ngivele nje ngingamphenduli. Yes. Athi ngicela ukukuyisa endlini ngivele ngangenayo imali ngagibela ke ngamdirector wangishiya ngasendlini wasethi ucela amanamba makathanda ukungibona ngikhathazeke kanje ucela ukuthi ngolunye usuku angikhiphe siye out siyodla out. Ngavuma ke ngoba nami vele kwangekho into engangiyenza ngalezo insuku serious. Ngavuma ke nami sahamba nomlisa elokho kwenzeka ke ngifonela engikhipha ngaze agcina sengimjwayela ke sesixoxa sesijwayelana nje kamnandi. Okay, so seniyajola ukujwayelana kwenu or nisabangani? Angakamqomi. Angikamqomi. Akwamqomi. Bengakamqomi. So kwahamba isikhathi wagcina umvashela umlisa lo. Maybe inyanga. Yeah. Wathatha isikhathi esingangenyanga ukuthi ngimvakashele. Okay. Ukuhlala kuphi nendawo? Uhlala eWestville. Westville. Mayofika ke emzini wakhe into yokuqala nje uyibonayo kwakunjani lelo kwakuzomvakashela weekend right? Yeah. Okay. Kwabanjani ke usufika? Ngangiqala ukubona umuzi omuhle kanje ngithi ngisuka emakhaya khumbula. Yeah. Ngangiqala ukubona umuzi omuhle kanje usho unephuli. Okay. Muhle. So unemali umlisa. Uyambona nje ukuthi akasweli kodwa into engixakayo kwangekho ngane. Okay, akanayo ingane akakho futhi umuntu wesifazane ahlala khona. Umuntu wesifazane ahlala khona. Hayi likhi cleaner uyedwa nje. Uyedwa nje kwangixaka kodwa futhi ngabuye ngathi hayi shuthi inhlanhla yami nami ngibhekwa abakithi. Yes.
Okay, senifikile wakukhombisa around umuzi, wabona ubuhle bawo. Kwenzakaleni uqhubeka usuku? Hayi, kwaku-right cause sasidla Mhm. silale ebiza abangani bakhe kodwa sasingakaze Ima siheve. ngo-same day or walala usuku lokuqala naye nangaheva or naheva lo la kwenzelani usuku lokuqala? Asikaze siheve, ngaze ngahamba kodwa into eyenzeka kumina for ngo-last time sengizohamba ngakusasa. Aha. Ngavuka ekuseni umzimba wami ubuhlungu nje ngathi iminutuzane ngathi ade ngishaya amavusho like la kubuhlungu kodwa mangimbuza athi hayi sithando sami izolo ubuphuze kakhulu sasesalala. Okay, so wena uqonda ukuthi kule weekend yokuqala nafika kwamnandi nje wakukhombisa izinto ezinhle kwa right nangalalo usuku lokuqala. Yebo. Olwesibili kwaphinda futhi kwayiso futhi leso. Futhi asilalanga nakhona. Then Sunday usuzohamba uwenza iphathi nabangani bakhe ne? Yebo. Okay. Then ke wadakwa walala. Yebo. Okay, mawuvuka ekseni njengoba wavuka umzimba ubuhlungu wase ethi yena benidakiwe nagcina nilalile. Okay. Wagoduka kwenzakalani? Ngagoduka kodwa umzimba wami ungekho right. Yeah. Kwangathi ngishiwa nayi igazi kodwa ngangakunaka lokho. Ngagoduka same applies futhi sengimvakashela endlini yakhe futhi okwesibili ngahamba futhi ngavakasha iweekend ngafika ngena Friday sadakwa kwamnandi. Yeah. Ngesabatha futhi Same process nje asini. Same process konke nje kwenzeka ngendlela eyodwa. Okay. Okay. So kuthe lokhu sekwenzeka kubona ukuthi umuntu akulali and unenkinga ke manje uyopha ongapheli. Into zakho azikhanyi kahle. Ugcine wenza njani ke ukuze uunderstand ukuthi kwenzakalani kuwena? Yini yakwenza ukuthi uze ufune usizo kahle? Ngigcine ngimbuza umfana umlisa. Bonke embuzeni kwami ilapha esaxabana khona engitshela ukuthi uthi mina ngimthembi. Futhi mina ngifuna wakhuluma yazi wakhuluma amagama abuhlungu. So kwasuka kuwena ukuthi uyombuza okhwala wathola khona advice? Kwavele wasuka kumina. Okay. Ngayombuza ngoba phela ngase ngingasazizwa kahle. Yeah. Kodwa ngangenayo lento ukuthi mhlambe khona into ayenzayo. Ngasuka ngayombuza. Umfana waphenduka isilwane nje. Wacishwa ngibulala. Wayangazi wayelwela ukuthi ngingalitholi iqiniso noma wayelwela isithunzi sakhe angisazi mina ngoba kwabanzima kwaba ngophathwa ngaphezulu sagcina sesihlukana ke. Inkinga ekuhlukaneni kwethu akukho angisizakala ndawo angithola iboyfriend angisebenzi kunalokho isimo sami siwesi. Ngiyopha ngiye clinic kuthiwa ama period ngixaka ama period kanjani lawo ngoba sekuze kubhlungu shine nesinye isesami ngase siyasika sekuze kubhlungu shine nesinye angisazi manje ngize njani uma ngithola iboyfriend mhlawumbe siheva kanye sihlukane phinde futhi senginquma ukuba singini ngoba ayisengikhathele nasemzimbeni ngiyehla kade ngingaka. Ayinsizwa lezi othandana nazo zithini zithi inkinga ithini injani ukwenzakalani kuwena noma zithi nje noyaxabana straight or khona i-comment ezinayo ngawo? Zivele siyabo sithandana sibonane bese avela ngiblock umfana angakhulumi lutho. Ngixake ukuthi kanti kwenzakalani ngami. Ngibuye ngithi ayishuthi besingadalelweni. Same thing nakomunye saphe sekuze kwaba bawu5. Lento iyenzeka impilo isinzima ukudlula ekuqaleni. Ya sekuwesi. Manje amadoda awusanawo ayekho umuntu wesisohlala nawo. Cha. 2 unalokopho lwekuzile nje. Yebo. Akuphele emaklinika abakwazi ukuvala nawe futhi awunalo ulwazi. Usuwambona umuntu wesizulu? Engibabonile mhlambe kusabona abawu2. Okay. Futhi nakhona akuzona inyanga. Yes. Abathandazi. Okay, ngizwe kwi-mail yakho uphatha igama lokuthi umlisa it's possible ukuthi ngabe uthwele. Lolo lwazi walithatha? Ebanganini bami esake saxoxa nabo. Yes. Mhlambe ngoba wenisana nabo bachazela ngodaba. Nisathandana masenihlukene? Sasasihlukene. Yeah. Akusekho vele ukuthi ngibuyele kuyena ngimconfront ngithi wena wawuthelwa wadlala ngami kanjani. Sasesivele sihlukene ngase ngizwe ulwazi lokuthi vele uthwe ngenzeka ukuthi uthwele sasesihlukene. So mbukeli wenseso ye TV1
uDaba uyalizwa ukuthi kahle kahle ukujula kwalo kahle kahle lisekutheni umlisa lo unezinto ayisebenzisa futhi kungenza uba awuwedwa ayenza kuwe lento ayenza. So kupossible ukuthi wayengalali nawe kwayena straight kwakhona izinto ezikulalayo ngalesikhathi yena esedungana noma ekudayo ngalento akudaye ngayo. So manje izinto zithi tizogayisalungi unalenkinga onayo indoda ihlale. Abantu okhuluma nabo ubabonisana nawe bathi isithwalo samlisa lesi esikushayayo manje noma kunento ezazi kulala emzini walwamlisa. So ithi ke manje yami noma umbuzo wami ukuthi the reason why ubhalile ku-TV ngingenza ube lezi zinto engiyishilo or mhlawumbe kukhona okunye ocela ebantwini ababukayo njengamanje ofisa bakusize ngawo kulolu daba lakho. Uma ungakhuluma nombukeli nje ekhaya ungathi yini oyidingayo? Ibabukele emakhaya ngingathi ngidinga ama-advice mhlawumbe ngithola imibono ehlukene mhlawumbe ukhona engangisiza ngoba ayi isimo sibi akusalaleki ngisho ebusuku sometimes inyembezi ziyazehlela and ngiyopha non-stop. So mbukeli njoba uzwa nje usisi uyayikhaya la umsebenzi usunawo noma namanje okosebenza? Anguthola umsebenzi. Okay, esizocela umbukeli nodokotela esisebenzisana nabo lapha kuhlelo Siyathokoza Emakhosini basondele babeka imbono basithinte ku-email yethu na kwinombolo zethu esizoyikhipha ezintsha since nazo sinombolo zakudala ihackiwe sesizokhipha ezintsha inamba ukuthi abantu bekwazi ukuxhumana nathi direct. Angazi noma uyafisa abantu bekhulume nawe straight noma bekhulume ne-TV thina sidlulisela imiyalezo kuwena. Ngicela ukuthi bekhulume ne-TV bedlulisela umyalezo kumina. Okay mbukeli ongakwazi ukuba nakho ngabe umsebenzi ngabe usizo ngabe umbono sithinte i-email ibhaliwe la escreenini kwinseya yesizwe TV1 uzokwazi ukuthi ke ukhulume noma ke ucele noma uyale noma uqhamuke nalokho oqhamuka nako kulolu daba esibhekene nawo la sisi. Sisi wami ngiyabonga ukuthi sinikeze ithuba lokuthi sifike sizokhuluma nawe sidlulise udaba ezizweni sonke sithemba ukuthi ke abalandeli nababukeli benseya TV1 bazosithinta nathi futhi sokusixhumana njalo nawe sizama ukulungisa udaba. Sinabo odokotela abasebenza kakhulu lapha nohlelweni Siyathokoza Emakhosini nabo bazozela phambili simthole umuntu ozoyibheka le ndaba yakho sibone ukuthi singakwazi ukubuyisela impilo yakho back on track. Amagama akho nje okuvala ongakusho kumbukeli nakumuntu osamusha abasathanda abantu abanemali yini ongayisho kumuntu ohleli lapha njengamanje ku-TV? Engakusho ngaxolisa ama-2000 kakhulu ngoba singothathekile ama-2000 nami ngathanywa imoto indlela agqoka ngayo nemali yakhe ngangazi ukuthi ngoyifaka otakweni nje manisuka emakhaya nize emaThekwini nenze lento enizele emaThekwini nikhohlwe okunye ngoba sikhawatha nemndeni yethu sengisaba ngisho ukugoduka mina ekhaya basangazi. Wakwayibeka le ndaba ekhaya noma bayazi? Ayebo abayazi. Okay mbukeli wenseya TV1 ngiyazi ukuthi ke nizokhomenta futhi ke usizo soliletha noma sizokwazi ukuthi sishiye ama message azokwazi ukududuza usisi nembono futhi izokwazi ukuthi imsize ukuthi eye phambili. Until ivideo landelayo siyabonga.